Okay guys, ndiqombe manenze music video but ayi music video ongathi ongayidlala bese TV no yabo, but music video for umuntu oqalayo ukwenza i-visualizing. So I made this just for you wena xa uqala yabo. Okay, masiye sidlale music video. Alright. Yabo lami ngithethe. Hayi nawe business izohlanganisa. Yingo makatira, I think so. Yingo makatira gqom. But akwando nix. Ngidodana wakaphuka. Ulike, ushare mfethu. Into madoda ngicenge ngo. Yo video mother kayi1.